latest on the transfer rumors. There are rumors circulating that uSiphelo Baloni might be going to iChippa United and uzoyijoyina iChippa United on a loan move for isizini yonke. For me kuzomsiza uSiphelo Baloni uthi athole game time kwiChippa United because no Goodman Musele naye senza the same thing kuye. Samlona kwiChippa United uthi athole game time. And uSiphelo Baloni usathanda kufika kwi-PSL, so lama game time la azowathola kwiChippa United ngamenza abulo mdlali afuna ukuba uyena impela. Because i-competition itough ngempela ko-Orlando Pirates. Uma asaqhubeka ahlale ko-Orlando Pirates angayitholi game time agcina sephelelwe i-contract esihamba ethola ama-team amancane. So mengasayi kwiChippa United angathola ithuba lokuthi ayibuyisa abulo mdlali wesamsayinela ukuthi uzobuyena. Because mesimfakile akakhombisa ukuthi ulo mdlali wesamsayinela ukuthi yabo lo bhola lela sikakalibone zama-fans. Kanti yena umjidi uyalazi ibhola, ngifuna uqamba amanga uyalazi ibhola but okwamanje esquadini se-Orlando Pirates akadlali libhola esilifunayo. Yabo le loan move lezomsiza impela umjidi. Engathi angahamba kahle adlale kahle khona iOrlando Pirates izombuyisa because siyamdinga ngempela. Mele si-challenge ngempela, so somdinga kule season elandelayo. Mhlawumbe kungenzeka simloni manje adlale kahle ukuthi ngoJanuary simlande yabo akekho waziyo. So yena nje into engabe yayenza akhuphula amasokisi azi ukuthi ama-fans siyamthanda, angadlali nathi askorele, angenzi njengalo mjida lo Mosele samlona kwiChippa United sadlala naye kwileague waskorela. Ayithandanga leyo nto, engathi angadlala kahle kodwa mase kudlala noOrlando Pirates ehlisa amasokisi kancane, but nje umfana ahambe kahle ilonyaka ngathi ngaba successful.